Hallelujah. Siphakamise izandla zethu bazalwane, siphakamisele phezulu. Lift up your right hand and shout, "I'm restored, I'm renewed, I'm rebuilt. I'm a son of I God. am a son of God. I am born to rule. I am born to rule. I am a king. I am a king. I refuse to die before my time. I thank you, Lord, Thank you, Lord, for restoring for restoring joy, peace, happiness in my life. in my life. I thank you, Lord, Thank you, Lord, that have restored restored my healing, my healing, my family, my family, my finances, finances, my business. my business. I thank you, Lord, I thank you, Lord, that have restored that have restored everything everything that belongs to me. belongs to me. I shall not die, I shall not die, but I shall live. I shall live. I shall not die, I shall not die, but I shall but I live. shall live. I shall not die, I shall not die, but I shall but I live. shall live. Our vision is Completely restoring humanity back to kingship. Ziyabuya, Seyibuyile. seyibuyile. Amen. Work and pray. Amen. Ayishayele uJesu izandla kakhulu. Jesus. Singahlala phansi bazalwane, egameni lika Jesu. Amen. Praise the name of Jesus Christ. Ephesians chapter number 1 verse number 15. We'll start to read from 15 to 23. Incwadi yabase-Efesu chapter number 1 verse number 15 to 23. Praise God. Hallelujah. And noma ungayibamba, that is it. So ibadlala masesesithandaza. Amen. That is chapter number 1 verse number 15 to 23. I don't know ukuthi ukhona sifundelayo. Let me read. Verse number 15. That's why when I heard of the solid trust you have in the Master Jesus and your outpouring of love to all the Christians, I couldn't stop thanking God for you every time I prayed. I will think of you and give thanks. But I do more than thanks. I ask the God of our Master Jesus Christ, the God of glory, to make you intelligent and discerning in knowing him personally. Your eyes focused and clear, so that you can see exactly what it is he's calling you to do. Grasp the immensity of this glorious way of life he has for Christians, or the utter extravagance of his work in us who trust him, endless energy, boundless strength. All this energy issue from Christ. God raised him from death and set him on a throne in deep heaven, in charge of running the universe, everything from galaxies to governments. No name and no power exempt from his rule. And no, not just for the time being, but forever. He is in charge of it all, has the final word on everything. At the center of all this, Christ rule the church. Somebody shout, "Christ rule the church." Ngathi kunenkinga abantu abangakhulumi. Christ rules the church. Verse number 23, the church, you see, Is not perishable, is not peripheral to the world. The world is peripheral to the church. The church is Christ's body in which he speaks and acts, but which he fills everything with his presence. But when he fills everything with his presence, in which we speak and act. Somebody shout, "In which we speak and act." Okay, asimphinde usiwa khona. The church is Christ's body, in which he speaks and act, but which he fills everything with his presence. Yezwi lenkosi bandla alithi amen namhlanje ebusuku. U-amen wenu mncane ngazi kwenzakalani. Ibandla lenkosi alithi amen ebusuku namhlanje. Elders of the church, ubaba uMkhize, umama uNgwenya, siyabingelela egameni lika Jesu. Khona baba uMlife, obaba bonke nezintombi nezinsizwa emthandazweni, worshipers and ushers, everyone, inhloko zamakhaya, awu amen. Ngicela umxhawulo seduze wathi mawuhlele eduze ohlala uxhawule leyo ngelosi ehlele eduze kwayo. Uthi bishop uthi bingeleleka ngempela ke ebusuku namhlanje. In the mighty name of Jesus Christ. Hallelujah. All right. Where we read, bazalwane, we find into yomthandazo owenziwa uPaul, and Paul was praying for the church of Ephesians, lase Efesu. And now, kunezinto eziyi-few ayithandazela. The first one, beyithandazela ukuthi, may God give all believers the spirit of wisdom and the revelation in the knowledge of God. The revelation in the knowledge of God. But firstly, he was praying for the church, elithandazela ukuthi kwangathi uNkulunkulu enganikeza ubuhlakani. Because when you are a believer, you must pray to God ukuthi uNkulunkulu angakwenzi ukuthi ube umzalwane othandaza without wisdom. Somebody shout hallelujah, without wisdom. And the revelation, again, uthi the revelation in the knowledge of God and of course of Jesus Christ. Because whenever you want to know God, automatically akekho ongazi la endlini ukuthi awukwazi ukumazi uNkulunkulu ungamazanga uKristu. Kodwa amen wena une question mark nje. Ngithi mina awukwazi ukumazi uNkulunkulu ungahlangananga noKristu. So that one mangathiwa khona ongayazi into enjalo ukuthi if ever you want to know God, you have to via Jesus Christ. Somebody shout amen. And number two, Paul prayed that the eyes of their heart be enlightened, the eyes of their heart be enlightened. Kule prayer lomthandazo esiwufundile namhlanje from ku verse number 15 to 23. Uthandazela ukuthi ibandla lase-Efesu uNkulunkulu akaphinde futhi alinikeze ukuvulekelwa amehlo enhliziyo. Somebody shout amehlo enhliziyo. Now it gives us into ethi nenhliziyo inawo amehlo. Oh, amen. So when you are a believer, you need to know that inhliziyo inayo amehlo. And amehlo enhliziyo is not a physical eyes la wacabangayo ngengqondo vele ingqondo vele ikunikeza amehlo nje la, but amehlo enhliziyo amehlo which searches, asesha izinto ezifihlakele ney'ngabonakali. Inhliziyo will know izinto ey'deeper. And the word of God, iBhayibheli lithi izwi likaNkulunkulu lingena ngendlebe and then bese liya meditate nengqondo, lisuke futhi ekumeditate nengqondo izwi likaNkulunkulu bese liya enhliziyweni, and then enhliziyweni uma ebhala ulokhuzana uDavid kuma Psalms 100 and that is 100 and bani, khulumani phela nti iBhayibheli nifunda ngedwana. Awu amen, that is 119 verse number 11 uthi enhliziyweni yami ngiyakulonda. Izwi lakho kusho ukuthi ngamanye amazwi enhliziyweni kufanele ukuthi wenze sure ukuthi enhliziyweni izwi likaNkulunkulu ilona elihlala khona ngoba ilona eli-capable to open the spiritual eyes. U-amen nawe ukhona ekhaya. So lento ukuthi ke walithandazela ibandla lase-Efesu ukuthi alivulwe amehlo enhliziyo and be enlightened, meaning that they will truly see how much God loves them. Because sometimes ungakhohlwa ukuthi ena yonke into ingena ngendlebe and then bese iya engqondweni. Ingqondo ila khona kudefeatwa khona yonke into, ithulele enhliziyweni. So engqondweni is either you win or you lose. Somebody shout hallelujah. When you see somebody a failure in life, bokwazi ukuthi kwangena ngendlebe. Angazi amen khona. Kwenze njani? Kwangena ngendlebe. Kodwa amen awukho la ekhaya. Kwangena ngani? Ngendlebe. Mtshela seduze ukuthi uBishop uyashumayela njalo, uyashumayela safundisa njengamanje. Kwangena ngendlebe kwayengqondweni and then engqondweni kwase kwenze njani? Wawina noma wadefeatwa kwase kuthululela enhliziyweni. And enhliziyweni sekunamehlo. Somebody shout hallelujah. Enhliziyweni sekunani? Sekunamehlo. And amehlo anikezela ukuthi you have to see the direction. Without the eyes it is impossible for you to see a direction. So lamehlo okuthiwa amehlo enhliziyo, amehlo okufanele ukuthi yena ube able to see, aw, amen, beyond. Angazi ngisho kahle ni amehlo enhliziyo athini? You have to be able to see beyond. Biological, ngokwe-biology, awu amen, ngokwe-biology, awu amen, ngokwe-biology isenta yomuntu isenhliziyweni because it is where igazi lakho liphamba khona. Kusho ukuthi ngamanye amazwi yonke into uma ike yafika enhliziyweni ifike la khona isizothatha shape. And without inhliziyo it is impossible ukubona umuntu ethatha ishape. Make kwanyakaza umthambo wenhliziyo umuntu usefile, yezingqondo kodwa i-alive. Make kwanqamuka umthambo wenhliziyo, odokotela leyo nto leyo bayibiza ngokuthi yena angazi yini, kodwa ikhona lokho abakusho emergency. Angazi amen ukhona yini emergency angithi leyo. Ungathathwa nangendiza ngenxa yokuthi kuthiwa umthambo wakho ungafa noma yinini. Kodwa uyaphila, inyawo yonke into, but i-problem ukuthi babona inhliziyo ukuthi ingastophisha noma yinini because enhliziyweni la khona kuhlala khona ukuphila kwakho. Awu, angazi amen ukhona yini. So nina niphunyuka enkembeni, hambani nigijime nikuphi? Ningemi ngokuba kodwa nigijime. iJerusalema likuphi? Lisenhliziyweni. Ningafikanga kulo iJerusalema, but iJerusalema lisenhliziyweni, okusho ukuthi ihope nethemba ningaliluzi ekugijimeni kwenu, kwi-walk yenu, kwi-journey yenu. Angazi amen ukhona la ekhaya. Cela umtshela sethu ukuthi uNkulunkulu inhliziyo uyithatha serious. So inhliziyo inawo amehlo. Sengathi ungamtshela sethu inhliziyo inawo amehlo. Khuluma sethu ukuthi inawo amehlo. Now yonke into ekhona emhlabeni ivela kulokho ongabonwayo. So when you see the physical eyes, you must know ukuthi na iphethwe izinto ezingabonwayo. And umuntu ukuze aphile kufanele ukuthi aphile through inhliziyo, ukuthi yintoni esenhliziyweni. Chapter 4 verse number 23 incwadi yeProverbs, Izaga uthi ke make sure ukuthi phezu kwayo yonke into you protect your heart. Bese to Solomon, because in your heart that is where life is. Kusho ukuthi enhliziyweni yakho ukuphila kukhona. Athi inhliziyo yaphukile koma namathambo, amathambo omiswa inhliziyo elimeleyo. In other words, ngamanye amazwi, mawufuna umuntu umbona ebusweni, bathi ubuso bakhe buveza inhliziyo yakhe. Bese bethi ke abanye igceke lenhliziyo yomuntu ubuso bakhe. Awu, angazi amen khona yini. Because once wagula enhliziyweni, automatically nebody yakho izotshengisa ukuthi uyagula lona. But once waphila enhliziyweni, nebody yakho izotshengisa ukuthi automatically lo muntu wenze njani? Uyaphila, because inhliziyo iyaphila. But yonke into ingena ngendlebe, and lento engena ngendlebe iyona ereasona nengqondo, and into kumele ibe powerful. Ukuthi ingqondo ikwazi ukuhluza into engena ngengqondo. I mean, engena ngendlebe. Kodwa amen wena, kodwa ngathi uyangisolisa. Ngithi mina into kumele ibe namandla ingqondo yakho. Ukuze ingqondo yakho ikwazi ukuhluza yonke into engena ngendlebe. Angithi uyazi lapha emakhaya thina ngisiyona phela inzalo ka-asbestos nenzalo yama-tiles. Thina siyinzalo yotshani nokusinda ngobulongwe. Anazi lutho nina. Awu amen. So njengoba siyinzalo yotshani nokusinda ngomlongo, siyazi ukuthi khona into okuthiwa ukuhluzwa kotshwala, okuthi sebupheki utshwala bese fakwa kwilokhuzana lento esithi yini, ivovo. Ofaka utshwala phakathi bese uyahluza, kube khona izinto oyikhiphayo, kusala into ezophuzwa. So in other words, ziningi izinto engaqhamuka ngendlebe zakho. Ezinye icisha ihlo lenhliziyo, but ezinye zivula ihlo lenhliziyo. Angazi amen ukhona yini. So you must be careful ukuthi yini engenayo, ngoba into engenayo i-danger enhliziyweni. Kungenzeka ilethe ukuphila enhliziyweni, kungenzeka ilethe ukufa futhi enhliziyweni. Oh, come on, somebody shout amen. Mthilo sethu uzothi uPaul wayithandaza umthandazo serious kabi la, ethandazela ibandla ukuthi angithi i-wisdom ihlala phi? Ihlala enhliziyweni? Cha, i-wisdom ihlala engqondweni. Ingqondo ofuneka ikwazi ukuhluza into okumele ingene enhliziyweni ukuze usurvive in life. But if i-wisdom ne-revelation, oh, somebody shout amen, ne-revelation, somebody shout amen, of knowledge in the knowledge of God. Because why toward the revelation in the knowledge of God? It is because in revelation, olwazini kaNkulunkulu, elwazini kaNkulunkulu lukwenza ukuthi kube khona ezinye izinto ongazenzi, ngoba isambulo siphezulu kwakho, ingqondo yakho iyazi ngoNkulunkulu. Yingakho-ke athi-ke futhi yena uSolomon athi ukuqala kokuhlakanipha, angithi lisho njalo kuphela, khuluma nje ukwenze njani? In other words, wesatshiswa yini? Usatshiswa ukuthi sewunani? Sewune-wisdom. But once i-wisdom yangababikho, you will never fear God. But umesatshiswa uNkulunkulu ukuthi i-wisdom kusetshenziswa ingqondo, ngoba ingqondo into ezoyiphaka enhliziyweni kufuneka kube i-wisdom esengqondweni. Ikholwa ethandaza without wisdom ne-knowledge of God li-dangerous kulo, because lento elizoyithandaza yinto engezwakali. Like you'll be a church goer, umuntu ohamba isonto, umuntu ohlala esesontweni, but inkinga ukuthi you don't know the direction, because amehlo azovulwa akusiwo la physical esiwadingayo. Yabona la makhulu lana ngibukayo, ubehle uhleli phansi nje, lamehlo amakhulu akusiwo esiwadinga, but sidinga amehlo enhliziyo. Noma ungafaka ibuko, kodwa sidinga amehlo enhliziyo abalekile kuwona la o-eda ibuko, edela amehlo la a-physical, but sidinga la mehlo ani enhliziyo angaphakathi, because la ngaphakathi iwona aletha ukuphila. Let me just go back again. Izwi lingena ngani? Asisho sonke, ngezindlebe. Li-reasone nani? Nengqondo, bese lithumela i-victory, whether positive or negative, liyithumela enhliziyweni. Bese-ke makuyizwi likaSimakade linepower yongagcina enhliziyweni. Uthi kobhalayo liyandlula liye emathanjeni, athi emathanjeni lahlala khona. Uthi liyavalelwa phakathi kwama-threads. Yilo lodwa elinepower yokwendlula enhliziyweni liye kuma-threads amathambo. And futhi nakho lokho kune-reason ukuthi why liye kuma-thread amathambo, liyohlala livalelwe emathanjeni. Li-reason yakho ukuthi amathambo kuthiwa i-sense kuma-senses onke in the body of man, emzimbeni womuntu, ama-senses onke kuthiwa the last sense efayo emzimbeni womuntu, it is the sense of hearing. And bese kuthiwa that sense of hearing, angithi uyakhumbula kuchapter number 37, amathambo omileyo, kuthiwa wafika uHezekaya wathi, "Mathambo omileyo, hlanganani." Amathambo omile, wananyama, but izwi elangena emathanjeni lahlakazekile. Wow, somebody shout amen. Kwasho ukuthi sense of hearing ayikakapheli, ngoba noma esemhlophe kodwa asezwa. Awubengashumayela lapho. Ukuthi noma isimo sinjani, kodwa uma izwi likaSimakade lisekhona ngaphakathi, the sense of hearing usazovuka into eyifile, kusazovuka kade kuthiwa ngeke kusavuka. Sengathi ungamtshela oseduze ukuthi, "Makhelwane, yilo lodwa liye emathanjeni." Khuluma naye uthi, "Yilo lodwa liye emathanjeni, okunye kuye emathanjeni, yilo lodwa, yilo lodwa." Mtshela ukuthi yilo lodwa. Khuluma nawe uthi yilo lodwa. Aw, come on, somebody shout, "Yilo lodwa eliye emathanjeni." Mtshela ukuthi yilo lodwa eliye emathanjeni. Thina sethu uthi yilo lodwa elihlala emathanjeni, okuthi noma uSathane engashaya inyama, kodwa uyahluleka ukushaya izwi, ngoba noma inhliziyo ke le namehlo adingakalayo so that you can see direction, uma nayo inhliziyo ifeyila, kodwa khona izwe li-backup. Leli zwe li-backup lisemathanjeni, kuthi noma inhliziyo ifeyila, bese isustainwa yizwi elandlula la emathanjeni. Kuthiwa khona umthambo onqamukile, kodwa lo mthambo kuthiwa usurestorekile. Kuthiwa kanjani? Kuphakama izwi lefaith, laphakama emathanjeni, lakhuluma nenhliziyo omthambo wayo wenze njani? Unqamukile. Kuvuka into eyifileyo, ngoba alikaze lakhuluma izwi zangavuka into eyifileyo, kodwa malike lakhulunywa, kuvuka nalokho okufileyo. Somebody shout amen. Yizwi kuphela eliguarantee ukuthi liyaya emathanjeni. Sengathi ungamtshela seduze ukuthi asemukelanga into egcina emoyeni nje, but samukela into efihliwe emathanjeni, okuthi noma sezishaya izinto, kodwa kuvuka into phakathi entweni engenathemba, emathanjeni omileyo, emathanjeni angabalekelwa nayinja. Amathambo agugudwa inja, ayilahla lapha, kodwa bese kukhulunywa izwi, kuthi makukhulunywa izwi lihlangane nezwi, izwi lihlangane nezwe semathanjeni, kuthi leli zwe semathanjeni livula ilanda into engekho. Kuthiwa wathi, "Mathambo, hlanganani." Akekho omunye owayekhona ukuqondanisa amathambo, kodwa izwe lisemathanjeni lazi position ukuthi I need to go back to my position. La ngena exactly la laphuma khona. Waphinde wamemeza wathi, "Wenyama yonke, wozani nizombatha lamathambo." Kuthi inyama yambatha. Sengathi ungamtshethi izwe linamandla, lakhipha uLazaro, ngoba noma uLazaro wayesenuka, kodwa i-sense of hearing yayisekhona. Wayesenuka, kodwa i-sense of hearing yayisekhona. Ngathi uNkulunkulu engavula amehlo enhliziyo. Sengathi uNkulunkulu enganivula amehlo enhliziyo. Sengathi ungathandaza amehlo evuliwe enhliziyo, angavulwa la abuya aphathwe. Nami ngangifaka ibuko, ningaphatheki kabi. Awu, amen. Ngangese high school nje, ngigqoka ibuko nami, ningaze niphatheke kabi. Amtshelo seduze ukuthi, "Makhelwane," mtshela ukuthi, "Makhi, awavulwa amehlo kamoya, awavula amehlo enhliziyo. Noma kumnyama, kodwa ngaphezu kwalamafu zikhona inkanyiso. Ungabonakala engathi izinto azikho right, kodwa mawunamandla namehla abona ngaliya, njengoJohn, njengobani, uJohn, elithi iBhayibheli esiqhingini sasePatmos, kwathi amehlo ekhishiwe, kodwa wezwakala ethi, 'Ngabona.'" Awu, somebody shout amen. Ngabona. Wabona ngamaphi amehlo ekhishiwe? Ngabona ngamehlo, amehlo enhliziyo. Sengathi ungamtshela sethu uthi amehlo enhliziyo, lamehlo enhliziyo kanjani? Hlalani kimi, nami ngihlale kini. Awabekho abantu. Hlalani kimi, nami ngihlale kini. Ngimile ngasemnyango. Umnyango wani? Wenhliziyo. Wenzani Jesu? Kuyangqongqoza. Ovulayo angibe ngingene ngedwa, kodwa ngiyahamba ngiyolanda ubaba, kodwa Father, bese ngiyabuya, ngibuya noMoya Engcwele. Uthi thina sobathathu siyangena enhliziyweni, bese siyahlala, sakhe isihlalo, sihlale phakathi. Kwangathi uJehova angavula amehlo enhliziyo. Ukashataya helabasaya likamanta labrosaya. Kwangathi uJehova angamvula amehlo enhliziyo. Angiyokuhlala ngedwa, kodwa ngiyanokha enhliziyweni. Uthi thina siyawashiya amazulu singene enhliziyweni yakho, inhliziyo yakho iphenduke ibe sezulwini, wena ube yithempeli lakuhlala khona uJehova, ube yithempeli lakuhlala khona umphongolo, ube yithempeli lakuhlala khona uSimakade. Njalo seduze wathi uJehova ulapha kimi, ulapha kimi. Kuthi angishiso kelondiwe kamasonto cele athi ukhona lapha. Awu, somebody shout amen. Akasekho lapha ya, kodwa ukhona lapha enhliziyweni. Amehlo awavulwe ukuze ngibone i-direction in life. Awu, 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 hey! The wisdom of God and the knowledge of God izohluza. Tshelo sethu siyahluza. Uthi uma uyamthandaza nti likhamantha labrosaya. Oh! Kusho ukuthi uye emthandazweni uphethe isefo. Hawu, kodwa ngikhuluma ngedwa like. Sengathi ungamtshela seduze ukuthi uthandaza nesefo. La khona kuyangena lokhu, kuyaphuma lokhu. Kuyangena lokhu, kuyaphuma lokhu. Abekho abantu, kuyangena lokhu, kuyapha. Usho phakathi emthandazweni. Kwakwasho uDavid wathi bathatha abafazi bethu, bathatha imfuyo, bathatha abantwana, ngibahuphe yini Jehova? Yisefo leso. Sengathi ungamtshela seduze ukuthi uma uyibuza kanjalo uDavid wayephethe isefo emthandazweni, athi angazi, should I waste my power, should I waste my ability and chase them and follow them? Wathi uNkulunkulu ephethe isefo wathi lokhu okuhambile akuyona into yokulahlwa, sukuma manje bese uyabalandela, you shall recover it all. Nothing, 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 nothing. Ayikho neyodwa into ongeke ubuye nayo. I feel somebody tonight othi ngiyazi Jehova izinto zi upside down, kodwa ngipha amehlo. Mawuvula amehlo enhliziyo ngibona into abantu abangayiboni, ngikhuluma ilanguage abantu abangayikhulumi, ngegama likaJesu. Somebody shout amen if you can. Uma uphakathi kwama situation, abantu belinde ukuthi uzokhuluma negative because of the situation, bese ukhuluma positive, uthi ngibona amazulu, ngibona amazulu avulekile, hey, ngibona amazulu, ngibona amazulu avulekile. Ay! Ngibona amazulu, ngibona amazulu avulekile, ngibona amazulu, ngibona uSomandla uhleli esihlalweni, ngibona amazulu, ngibona amazulu yabavulekile, hey, ngiyawabona amazulu, ngibona amazulu wona avulekile. Haleluya! Ngifuna siyothandaza. Paul prayed that the eyes of their heart be enlightened, meaning that ungasahlali phansi. They will truly see how much God loves them and how much they are to reflect that love to others. He was praying that they must have a revelation. And their eyes being opened so that they will be able to see that how much God loves them. And then again, that how much they need to reflect that how much they love others because of the love abathandwe ngalo. Number three, Paul prayed that the believers will understand sense, even experience the immeasurable greatness of his power towards to everyone who believes. Because it's dangerous to pray while you don't know that God is a great God and he have a great power to change whatever that is in front of you, to change your situation. Ulamaya kashataya hela basa. Limama yandele brosaya. Woo! For the standards. Kuningi okufuneka ngabe ngiyakukhuluma lapha, but because of my time. Can we take 5 minutes praying? If you feel like moving from isihlalo mekusona, like we move a passaging, you can do that. Have time to pray to God. God, open my eyes. But akube amehlo enhliziyo avulayo. Hilabashadaya. Imama mama mama yanda. Uyala baba bayantala brosaya. Awu, sesingaqala bazalwane, sungamuva ehlalweni, sengamuva ehlalweni, sengamuva ehlalweni. Just for 5 minutes, just for 5 minutes. Move ehlalweni, pray and move right round. Right round, move right round. Shandamaya lebrosaya. Ikamanda yake shataya. Bayete, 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 bayete. Andaya. Ibaba baba baba bayanda. Aw Jesu! Here we are, Father. We do believe that God, you can open mehlo enhliziyo. Bayete. Bayete. Bayete, bayete. Shande yakapatala brosaya. Winkosi ephakeme. Uyinkosi enamandla. Ela baba bayantala brosaya kashandeya. Just open your mouth and pray wherever you are. Just open your mouth and pray. Pray in the name of Jesus. Whether usekhaya, open your mouth and pray. Even if you are driving, please open your mouth and pray. Hushanamaya hela basaya. God, give us wisdom. Give us a revelation of God through Jesus Christ. Lord, we need you. We need you, Jesus. We need you, we need you. Aya, eh, henanaya, hela basaya. Lord, we need you, Jesus. Lord, we need you, Jesus. Kushanamaya. Libaba baba baya ntala brosaya. Winkosi ephakeme, winkosi enamandla. Winkosi ekhazimulayo. uNkulunkulu wethu onamandla onke. Open amehlo uNkulunkulu enhliziyo so that, Father, we will be able to see beyond our situation. We'll be able to see beyond our circumstances. We'll be able to see beyond whatever that is happening in our lives. We decree and we declare, God, for your grace and your power and your anointing. In the mighty name of Jesus Christ, the Son of the living God. Bayede uNkulunkulu wokulunga. Bayede, bayede dwala laphakade. In the mighty name of Jesus Christ. Yes, Lord. Awu. Ikakamandele brosaya. Uyande yakamanda yakushataya. Awu Moya Ngcwele. We love you, Lord. We love you, Jesus. Tonight, God, we love you. We love you tonight. We love you tonight. We love you tonight. Lord God Almighty, our Jesu. Bayede Nkulunkulu wenkazimulo. Bayede Dwala laphakade. Uyande yakashataya. Ilamanda yakande halabasaya. Yes, Lord. Yes, Jesus. Bayete, bayete, bayete. Thank you, Holy Spirit. Hallelujah. Mayaneya uyana kashata. Yes, Lord. Ooh. Eh. Ila mama yandeya. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Thank you, Holy Spirit. Usizwise lawa mandla abafundi bathenjiswa silifuze lelo bandla elaqala labusiswa usizwise lawo mandla abafundi bathenjiswa uNkulunkulu wethu ke silifuze baba lelo bandla haleluya elaqala labusiswa silifuze ke silifuze lelo bandla elaqala labu usizwiseke usizwi lawo mandla abafundi bathenjiswa silifuze silifu lelo bandla Jesu elaqala labusiswa. Ake siphakamise izandla zethu siphakamisele phezulu. Thela umoya oyingcwele phezu kwabantwana bakho besufuso wekho yebo ke umsebenzi libajazwe igama lakho. Baba siyabonga ebusuku namhlanje udumo longo lwakho. Nkazimulo ingeyakho uNkulunkulu wethu ongcwele. Zikufanele izibonge namhlanje ebusuku. We really love you, Lord, and we really bless your name. No one who is like you, Jesus. You are above of everything. Yes, you are above. In the mighty name of Jesus Christ, the Son of the living God. Oh! We say, God, ufanelwe ngempela ukudunyiswa njalo. Bayede. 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 Bayede.